nolwazi isibongo ngokavuma. Ngifunga emlinganiswa primary school grade 7. Ngime lapha phambi kwenu ngizopresenta ngama points asuka kuthina ezinganeni siwaqondise ebazalini. Okokuqala ke abazali ababe isibonele esihle ezinganeni zabo. Njengokuthi nje abazali abanake izingane zabo. Abazali abayeke ukulwa phambi kwezingane. Abayeke ukuthuma izingane utshwala kanye nogwayi. Abangaphuzi phambi kwethu thina zingane utshwala. Point number 2. Abazali abalalele izingane ngaphambi kokuthatha izinqumo. Abazali abasisupporte. Bangasijudge. Ngasezifundeni zethu. Abangasiqhathanisi nabanye nezinye izingane zabo makhalwane. Athi njengokuthi nje athi umzali wakho, umzali wakho athi wena mohluleka mhlambe ngizothi esisulwini. Athi buka nje wena uyahluleka sukini, buka ingane kaSibanibani ihlakaniphile kunawe. Abangasiqhathanisi. Phansi ngabazali abangalaleli izingane phansi. Phansi ngabazali abangalaleli izingane zabo phansi. Sidlule. Okwesithathu. Parents must stop making promises they can't keep. Parents must stop ignoring or dismissing feelings. Parents must stop physical punishment. Okwesine, phansi ngokuthi abazali badlwengule izingane. Phansi ngokuthi abazali bathandane nezingane zesikole. Ben 10. Parents must stop neglecting children. Siyacela bandla, stop overworking us. Siyacela. Nathi we have our rights. Sinemsebenzi yesikole. Yebo siyavuma sizingane sibalekile ukusebenza emakhaya. But sinemsebenzi yesikole ama-homeworks. Okokuqala, thola ukuthi nje okokuqala angiklinanga mina sengenza ngokwami. Angiklinanga endlini. Ngimtshela umama ukuthi okay mama ngine homework. Umama athi cha, qala uyomopha. Ngiphinde futhi mama ngine homework, izitsha zona. Mama ngine homework, hayi baba windavuza. Siyacela stop overworking us. Senqeda. Phansi ngabazali abadayisisa izingane ama-drugs. Umzali athumela ingane inzuwa athambo idayisa esikoleni. Umzali athumela ingane ucheese insangu athambo idayisa esikoleni. Standing in front of you is Asemahle Jama from Kabangezo Secondary School. Ngimile lapha phambi kwenu ngizonichazela ngezinto esasizenza ngalo wamgqibelo wawodlule sikhona la. Ngalela langa ke sakhuluma ngokuthi #kuhloniphana kabili. Umzali kumele ayihloniphe ingane noma ngabe incane kangakanani, kodwa yonke ingane ifanele ukuthi ihloniphe. Kanjalo nengane nayo ifanele ukuthi imhloniphe umzali. Nokuthi ke umzali akusiyena umuntu okuzalayo. Wonke umuntu omdala nakwena wengane kumele wazi ukuthi lo muntu umzali kwena. Saphinde futhi sazophucuzela sathi phansi ngabazali abaphuza utshwala phambi kwezingane. Ngoba thina sizingane esibancane sibukela kubona abazali. Mangizobona mina wami umzali ephuza utshwala ngizobona ngathi lento ayenzayo yinto futhi nami kumele ngize ngenze. Ngakho ngisiphansi ngabazali abaphuza utshwala phambi kwezingane phansi. Ngiphinde ngiqhubeke khona la kusho khona phansi ngabagokula phambi kwabazali phambi kwezingane. Ukubona abazali bakho belwa uyingane kuyahlukumeza lokho ngoba bangakwazi ukuthi into bayilungise bona sebengale eceleni, kodwa wena ngoba uyingane umqondo wakho mncane awukwazi ukunderstand ukuthi
kahle kahle kwenzakalani phakathi kwabo abazali. Ngakho abazali abayeke ukulwa phambi kwethu, bayahlukumeza, basiphazamisa nasey'fundweni zethu uma sebelwa phambi kwethu ngoba thina asibaqondi ukuthi sokwenzakalani. Khona lana kuthiwa khona parents must stop hitting us when they are drunk. Ngobani kanti masomzali ke sophuzele ngaphandle uzobuya uze ngaphakathi uzongishaya mina ngenzeni kani kweni kusokunye ukuhlukumeza lokho nabazali. Ngisisengiqeda nje ngu-Asemahle kaJama ngidlulisa okukhulu ukubonga uba wonke omama esisebenzisane nabo ama-social worker. Ngibonge kakhulu ukubona bonke ongqongqoshe ngokukhulu ukuswethoba ngithi lokho